Ube beke inhliziyo yami into ethi othandaza akafani nongathandazi. Amen. Othandazayo unjani? Akafani nongathandazi noma ngefani nongathandazi. Amen. Sikhona abazalwane. Kunezinto ezenzeke emthandazweni ongeke uzithole uma ungekho emthandazweni. Sikhona abazalwane. Kunezinto ezizalwa umthandazo, kunezinto ezenzeka emthandazweni ongeke uzuyithole ungekho kubazalwane emthandazweni. Ngifisa ukukhuluma kafishane ngaleso sihloko ukuthi othandazayo engefane nongathandazi. Kade ngikhuluma naseFrance ekuseni enye into besifunda enye into ukubona sihlabani zonke ikhali zikaKristu. Ngithi mina we need to know church ukuthi awuplani ungathandazi kodwa ukhona umoya usukwenza ungathandazi. Noma abe nomnqalelo ngiphinda awena oplanayo uthi hayi ngiplanile nje ungathandazi. There's force esuke ikwenza ukuthi ungathandazi. There's a force esuke ikwenza ukuthi njalo bazane uyenziwa ungathandazi. Ingakho ukuze uthandaze kufanele ulwe. Sikhona abazalwane you need ukulwa because kunemoya behind esuke ikwenza ukuthi njalo bazane ungathandazi. But we will get our scripture reading from the book of Luke, chapter number 9, verse number 28. Luke 9, verse number 28. Isihloko sakhona sithi ukukhazimuliswa kaJesu entabeni. Verse number 28. Wathi emva kwalawo mazwi kungathi izinsuku zabayi shakalombili wathatha uPetru noJohn noJakobe wanyukela entabeni ukuyokhuleka. Wanyuka kubazalwane entabeni ukukwenzani? Ukukhuleka. Verse number 29. What esakhuleka, lamagama athi kwathi kusakhuleka lezi zinto ezobe sezibalwa shuthi zenzeka during iprayer. Khona izinto ezenzeka. Kwathi esakhuleka number 1 isimo sobuso bakhe saba ngesinye. Okay. Isimo salibazane sobuso bakhe saba esinye. Number 2 nezingubo zakhe zaba mhlophe. Nezingubo zakhe zaba mhlophe mase zacwebezela. Bheka wakhuluma naye amadoda amabili ayinjengomose noEliya. Verse number 31. Abonakala ngenkazimulo akhuluma ngokumuka kwakhe abemelwe ukukufeza eJerusalem. Verse number 32. uPetru nababe naye u32 locela unake eduze because u32 abaningi bazobelate now. uPetru nababe naye babekhwelwe ngubuthongo. I love indlela uLuka abhala ngayo. Babekhwelwe ubuthongo. Ngesikhathi esibi sokuthandaza bona le decided ukulala. Kepha sebephapheme babona inkazimulo yakhe namadoda amabili eme naye. Sebenjani bazane? Sebephapheme babona inkazimulo yakhe namadoda amabili eme naye. Verse number 33. Wathi ekwahlukaneni kwawo naye uPetru wathi kuJesu, Nkosi. Sizokhuluma ngaleli verse kakhulu libalekile. Uhluba silapho. Usethi masakha amadokodo amathathu. Elinye libe ngelakho, elinye libe ngelama. Uzokhuluma ngalokho kunabantu abafuna ukwakha kodwa balalile ethandazo. I'll speak that, bazalwane. This is what's very touching in my spirit. Uvuka nje uqedwe umthandazo usetha sakhe amadokodo amathathu futhi ama-3 wakhe 3 uthi elinye ngelakho, elinye libe ngelikaMose, elinye libe ngelikaEliya. Wayengazi ukuthi uthini. Bazalwane kanti belibonile ngxe wayengazi ukuthi wakhuluma nje. Verse number 34.
esakhuluma lokho kwafika ifu labasithebeza bambozwa yifu besaba ngeneni kwabo efeni othandazile nabangathandazile kuyafika lapho bembozwa yifu. Amen. Verse 35 kwavela izwi efini lathi lo kuyindodana yami ekhethekileyo izweni. Verse lokugcina 36 kwathi livela izwi uJesu wafunyanwa eyedwa. I think bazafanele sithandaze lapho mase sithandaza today ukuthi uJesu wafunyanwa eyedwa. Emva kwefu uJesu wafunyanwa eyedwa. Bathula bona ngaleyo mihla kabatshelanga muntu noyedwa yalezo zinto abazibonileyo. Ungasikhulekela memo sibusiselizo kaNkulunkulu. Sifunda Luke chapter number 9. Amen. Sikhona bazalwane. Sifunda Luke chapter number 9 ipassage eveza uJesu enyukela entabeni yenkazimulo. Alibonge igama lenkosi. Now uLuke bazalwane, one of the things ebalekile ngaye ngeke ngayikhuluma eFrance izolo. Incwadi kaLuke into ebaleke ngayo yilento yokuthi uLuke bazalwane umuntu ongasheshanga ukubhala. Wabhala sebebhalile bonke abanye kwincwadi zamavangeli ezo4 konje iziphi bazalwane ezo4 asiphinda abanye badla bazambala incwadi zamavangeli ezo4. Amen. So babhala bonke umuthi uyacheck uLuke chapter 1 ngicela ufunde ekhaya. It's very important for i-background yale ncwadi. Umuzwa from verse number 180 njengokuba abaningi sebezamile ukulanda uze sebezamile uveza ukuthi uthe mayicheck into yabo abayibhalile wabona isidingo uthi ephinde enze research uthi sebezamile ukulanda ngokwehlekile ngalezi ndaba uthi masebenze konke. Umuzwa ethi nami ngibe sengithi angithathe ngifuna ukuyibonela ngokwami. Amen. Kukho konke okwenzekile wenza okwakhe his research ukulanda izinto eziningi. Amen. Now that's why umfundi incwadi kaLuke kakhulu uLuke ubhala eveza ukuthi into yenzeke kanjani. Ngicela ukuyiphinda le. Ubhala eveza ukuthi into yenzeke kanjani. Ulanda onke ama details namancane ezinye izinto ziyafana ibhalile uMathewu wayibhala abantu. But uma ufuna ukuthola nama details anyana amancane noma indaba efana funda incwadi kaLuke. Amen. Mhlawumbe ngombuzo makhaya kodwa uyafunda ngalona ke. Abantu uthe sholo nje njengomfundisi uyasho. Amen. Uthi kodwa lona ke makhelwane noma liyinkukhu nempala. Amen. Bazalwane ngishinge into izolo kade ngonye iworkshop yabashumayeli ngithi umzala lo namahlamvu konayo yiphutha kwazi uyiqeda iNew Testament. Yiphutha. Amen. Hallelujah. Yabelengana amen omkhulu ke le. Amen. Now then umebhala uLuke wabhala bazalwane eveza ukuthi izinto zenzeke kanjani uyalanda mayibhala ulanda wonke ama details ukuthi yini eyenzekile. Sekhona bazalwane lapha bazalwane esifunda khona sifunda indaba bazalwane enamandla kaJesu enyukela entabeni yenkazimulo. Le ndaba uMathewu 17 uyibhalile noMark uyibhalile chapter number 9 bakhuluma indaba efanayo. But ngayithatha kuLuke because kunezinto ezinye engizibone ezifaka. Sekhona bazalwane uveza ukuthi uJesu wabasuka ngelilanga wavela wathatha abawu3 okubani bazalwane uPetru uJohn uJakobe siphinde class 3 obani uPetru uJohn noJakobe wabathatha wathi siye entabeni siyokhuleka. Amen.
bazalwane uJesu akayena uJesu sifuna ngoba ezosipha izinto uyakufuna ukushaya nathi emthandazweni. Amen. Hallelujah. Anga yethu big dad ukuthi uJesu ubonakele hamba nabantu ezinkweni hamba nabantu evula impumputhe kodwa futhi uyayithanda ifellowship ukuhlala nawe enkazimulweni. In prayer uyafisa ukuthi nihlangane la khona kuthandazwa khona la khona nihlezi khona ningakhandezikwa ni-enjoya ubukhona bakhe. Sikhona abazalwane uJesu from abantu abawu-12 wavele wathatha 3 okuvezayo ukuthi ufuna into yomthandazo akuyona into yenqwabo umthandazo. Amen. uJesu benabafundi abawu-72 enabapostoli abawu-12. Amen. Masikhuluma ngabapostoli sikhuluma la committee lakhe. Benabapostoli abawu-12 iphathimandla but enabafundi abawu-72 even plus. Kodwa makuye emthandazweni ushiye 72. Ushiye 12 egcwele uthathe 3. Now uchaza ukuthi singaya sonke kuzo zonke izinkonzo zihujwe inqwaba abantu. Kodwa uma ufuna ukukhula emthandazweni funda ukwazi ukuthi akuyona inkonzo yenqwaba le. Sikhona abazalwane. Umthandazo awufani nemvuselelo. Umthandazo awufani namazwi ayisikhombisa. Awu amen. Ngiyazi sibheke kuona nongakholwa ubuza umbuzo wodwa kodwa akunini amazwi ayisikhombisa mfundisi. Awu amen. Bafuna ukukhava amazwi ayisikhombisa amahle. But uma ufuna ukukhula emthandazweni ngoba ngizobala izinto ezenzeke la oyibona ukuthi ngeke zenzeke ningekho kuphi emthandazweni. Now lithi zikaNkulunkulu then uJesu la wavele wathatha laba abawu-3 wathi asambeni siphezulu sentabeni. Usathane kunama plans awu-2 when it comes to umthandazo. Number 1 akafuni uye emthandazweni. Nekhona abazalwane akafuni ufuna ube lena la engayi entabeni mthandazo. Uma waya ngephutha ufuna endaweni yomthandazo. Anekho ngizolo kuyiphela. Yabona nje njengoba lethandazwa leli hour from 9 ukuze kuthandazwa manje. Usathane bengafuni nabantu befike because uyazi yena ukuthi bengithe kothandazwa namhlanje. Kanti kunezinto ezizalwayo emathandazo. Uma ukhona ophulukwe nephutha wenza short ingqondo ayiphithizele. Esikhathini somthandazo ila khona ingqondo ukuthi iyaphithizela kuphithizela nemcabango ongayicabanga emva kwenkonzo vele ufuna ukufika esikhathini somthandazo. Yingakho uJesu Matthew 6 ufundisa indlela yokuthandaza. Uthi mama umfundisi uma ufuna ukuthandaza ngene ekamokweni lakho uvala umnyango. Uma ethi ngene ekamokweni lakho akakhulumi ngaleli kamoko lala kulo wena uphakathi la umzimba ikamera yidokodo lelo uphakathi. Ukhaza ukuthi before uthandaze zinqande zibuyise ungene lapha kuwa ukwazi ukuthandaza uyaluza ngenqondo. Sikhona kodwa abazalwane because inqwaba abazalwane idina ikhuleke kanti ngiyakazi indebe kodwa engakekho. Sikhona kodwa abazalwane. Now ngoba uSathane uba nalento yokuthi abangayi emthandazweni abantu uma beyile abafike begeje umthandazo endaweni yomthandazo. Sikhona kodwa abazalwane befike begeje umthandazo endaweni yani yomthandazo. Yebo ke la basala abawu9 bangayi entabeni. Wathatha abangaki abawu3 wanuka nabo kuphi entabeni. Uma befika lithi uJesu wathandaza. Lithi bayithandaza kunezinto ezenzeka. Okoqala kuthiwa washintsha ubuso bakhe isimo sobuso bakhe sithi ubuso bakhe bashintsha ubuso bakhe endaweni yani yomthandazo. Now yena into esizoyikhuluma ukuthi emthandazweni kushintsha uface. Sikhona kodwa abazalwane. But number 2 kuthiwa ingubo ayimbathile zavele zasho zabamhlophe zavele zashintsha zabamhlophe indwangu yaziwa binjani. Kodwa umthandazo ukwazi ukushintsha into ekade yaziwa ukuthi njani kodwa mawufika emthandazweni ikwazi ukuguquka. Sikhona kodwa abazalwane. Now ngabe amagama uma fika phezulu entabeni akudinganga egqoka ingubo ezimhlophe ukuze gumule ingubo ayigqokile. Kodwa umthandazo ushintsha into ungayigumulile uyishintshe ingekho indwangu entsha kushinte wona umthandazo ube yilento le onganyukanga nayo.
Kwashintsha ingubo zakhe. That is number 2. But more than that, lithi kwasevela uMoses. Kwavela noEliya emthandazweni. Sikhona abazalwane. Lezi zinto ezu-3 izinto ezinkulu ezenzeka uma ufika emthandazweni. Sikhona abazalwane. Yini ushintsha kobuso bakhe? Amen. Sikhona abazalwane. Yini ushintsha ubuso bakhe? Uma sikhuluma ngoface, uface usymbolize the inner person. Amen. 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 Uma ufuna ubona umuntu wesikhathi unjani ngaphakathi, uface. Akuyo ungambuka engalweni kodwa ngakubona unjani phakathi. Ungambuka abazalwane yonke indawo kodwa ngakubona unjani phakathi. Kodwa umuntu uyakuface. Uface usymbolize ukwazi ukuthatha ingaphakathi. Uliveze ngaphandle. Futhi kwenzakalani emthandazo? Futhi emthandazweni ukwazi manje ukwashintsha isimo sobuso. Futhi umthandazo ukwazi ukushintsha the inner being. Ukwazi ukushintsha ingaphakathi. Sikhona abazalwane. Futhi masifika emthandazweni ila kufika kuguqule khona lento esiyo kuphi ngaphakathi. Sikhona abazalwane. Ngamagama sinuka siya emthandazweni singamagqubu. Angabona umuntu angaphakathi. But prayer ikwazi ukuguqula. Hamba nibonanga lela verse. Lithi kwashintsha isimo sobuso bakhe. Sikhona abazalwane. Ubuso kusymbolize the inner being. Kusymbolize umuntu wangaphakathi. Futhi njalo mangifika emthandazweni. Umthandazo ukwazi ukushintsha isimo sangaphakathi. Now ngamagama kuba inkingana yokuthi umuntu ethandaza kakhulu kodwa engashintshi kakhulu ngaphakathi. Amen. Now kugcina kuba questionable ukuthi bengupha umthandazayo ngoba lona wasentabeni wanuka uJesu nobunye ubuso kodwa wafika entabeni kwashintsha ubuso baba yesinye isimo. Sikhona abazalwane. Ake sithi kuyashintsha ongaphakathi. Now as we come to prayer size emthandazweni kushintsha isimo sangaphakathi. But number 2, sokushintsha ngobuso kodwa. Sokwashintsha ingubo ayegqokile. Ingubo biblically zisymbolize inkhambo. Onekude na. Ingubo zisymbolize character, inkambo. Hallelujah. Ingubo zisymbolize umbali, inkambo, isibunjalo bomuntu. Futhi emthandazweni kwenzakalani? Kushintsha ingaphakathi. Kushintshe inkambo. Kushintsha ingaphakathi bese kushintsha inkambo. Sikhona abazalwane. Hallelujah. But kunento ufuna uncheck abazalwane. Uyanakani ukuthi ashintshe kubo bonke abasentabeni. Kushintsha kothandazayo. Amen. Bawu4 abantu entabeni, uJesu usentabeni, uPeter usentabeni, uJohane usentabeni, uJakob usentabeni. Kodwa bafika laba endaweni yomthandazo balala lo wathandaza. Kwashintsha kuye ubuso bakhe. Kwashintsha kuye izingubo zakhe. Laba abanye ngizokutshengisa ukuthi ongathandazi uba yini. I will show you someday. Ngoba nongathandazi khona yiyo uma efika entabeni. Oh hallelujah. Lo ngathandazi uba yi-witness. Ufakazi ukuthi ngibonile into yenzeka. Akabi partaker. Uma ungathandazi ugcina ngoba ufakazi. Hayi ngempela ubani benjena ubani seshintshile uba ufakazi. Bazona ngikho ngicela ukuyisho le. Na uma ungathandazi amandla kaNkulunkulu ugcina ngokufakaza ngawo. Uthi mabonile ngempela wazi ubani benjena. Kodwa washintsha. Ubani bengakwazi ukungena lapha ya. Wakwazi ukungena lapha ya. Ubani bephansi. Ngayibona leli imphakamisa inyuka. Ugcina uba yi-witness. Kodwa ubi partaker. Awubi umuntu oyingxenye. Hawu bazalwane. Laba oPeter ababanga senkazimulweni. Kodwa baba ofakazi. Amen. Ukuthi hayi inkazimulo yehlile. Yashintsha ubuso bakhe simbonile. Hayi bazalwane, sibonile ingubo zakhe. Bezingenjena zashintsha. Uma ungathandazi ye-2026 ulosala ufakazi. Ukuthi hayi namandla lento uyikhombe kwabathile. Sikhona abazalwane. Can we say prayer?
know basabantu lento umthandazo personal eyomuntu akuyinto yesonto because isiza umuntu othandazile anabentabeni isida nabo bazoshintsha noma bebe ofakazi uthi hayi ngempela buzani mina ngikhona lento yamvulela sikhona tabasana wami should whenever you decide ungathandazi you decide ube ufakazi because you have ama teachings omthandazo uyawazi umthandazo wenzani then mase ungasathandazi ngesikhathi kwenzeka into kumuntu uvela uthi ngempela nansi kwafundiswa ngayo uthi lento iyafohla lento yenza ukuthi nansi yenzile ngempela but uthi angimemeze namhlanje refuse ukuba umuntu ongayona ingxenye yoshintsho nezinto ezalo umthandazo. Oh hallelujah. Then Peter and these other guys, they were witnesses ukuthi lento yenzeki kodwa babakaze bebe yini ingxenye sikhona tabazalwane. Let us come to uvela kaMoses no Elijah phethe iBhayibheli uyobona ukuthi kwavela eMoses and Elijah kanti yenzani prayer oh amen so kwavela Moses and Elijah hallelujah oh amen ubani Moses and Elijah abazali be-Old Testament lana bakwi-New Testament labazalwane laba babazi ngokubafunda phansi akaze bephile nabo kodwa umthandazo ukwazi umbula into ivele ekade beyazi ngokuyifunda phansi bengakaze beyibone shothi ungathandaza ugcina ngento uyifunda phansi kodwa ukuthi izaleke uyibone so bathi mayithandaza nje bavele kwama uMoses kwama Elijah kanti wenzani umthandazo ulanda yonke into okade lokukhuluma ngayo ungakazi uyibone uyilanda uyizali bephambi kwakho abasilwa lana in prayer we saw kuvela uMoses and Elijah amakholwa eOld Testament umuntu uyadadisha bazalwane let me show you baqhele kangakanani labazalwane iBhayibheli Old Testament igcina bani Revelation bazalwane ngisusa ndisuka kuzongiphendulile igcina bani Malaki kulandela ngathi landele iNew Testament ngoba uma lakho uqeda Old Testament la phakathi nendawo you have to know that there is 400 years ufuna ukuveza ukuthi umthandazo ulanda into endala kanjani bazalwane umthandazo ulanda into yeminyaka engakanani there is 400 years and Moses and Elijah abekho malaki bale emuva ngokwesikhathi uma ungathi uyabala you can see ukuthi ku plus or minus 1500 years isikhathi abaphile ngaso uJesu engakafiki kodwa umthandazo wabalanda amen hayi bazalwane cabanga ke izinto elahleke ngama 90s yini ngama 90s mawufika emthandazweni anikho bazalwane yini nama early 2000s uthi ngalahlelo ukuthi ngo2005 uma ufika emthandazweni umthandazo kwazo kulanda into ka 400 years uyilanda ka 1500 years bamaka bakhathi ukuthi akukho kulahlekile engeke siphinde futhi sikuthole uma singathandazi amen oh amen ngoba sinezinto othi 5 years angisayazi lento yalahleka 10 years ethi sitho yini 10 years sikhuluma lapha ngama decades ukuthi iminyaka kodwa kwangena umuntu emthandazweni amen let me show you something again waJesu umbizile noMoses no Elijah angembizile kodwa umthandazo ulanda nezinto engayibizana alikho bazalwane asizwa ukuthi uJesu wafika wathi Moses vela Elijah vela kodwa kuthiwa nje waye emthandazweni mayifika emthandazweni kwavela uMoses kwavela uElijah
Abazali ngithi namhlanje ungadecide nje ukuthi njalo ngosuku ngiyathandaza ngesikhathi esithile. Ngiyathandaza uyobona kuzale izinto. Ongakhumbuli uyimemeza emthandazweni yakhe yasekuseni. Amen. My contact with kumthetho ithandaza. Yeah, mthele futhi ithandaza. Umthandazo udonsa nezinto ongakaze uzuyimenshine. Bazana hayi. Ngiyabona kunezinto ongayimenshine emthandazweni. Kodwa uyibona seyisalela. Uthi awukodwa nkosana ibalanga nje lokho. Umthandazo ungayibuthi. Ungayibuthi ukwazi ukulanda nento ongayimentionanga. Can we say prayer? One of the things uSathana akafuni isithandaze. Akasabi into zoyisho emthandazweni. Usabi into ezodonsa umthandazo ongayishini. Lokho zokusho kuncane into enkulu akayisabayo. Ilezo donsekise kwakho isempilweni yakho ungashongo lutho. Can you say once more? Say prayer. Prayer. Kwavela uMoses, kwavela no Elijah. Ngicela ulibuke le verse. That was verse number. There's something I want to show you. This was verse 33. Ngicela ulifunda ngamasibongo. Because sisebandlena is not a revival. I have to teach you this thing. See, can you look at verse 35, 36, 33? Ngifuna ubone ukuthi kwenzakalani makuvela lapho. Uverse 33 uthi kwathi ekwahlukaneni kwawo naye uphethe vela bavela verse 8 amen. Verse 8 lithi bheka kwakhuluma naye amadoda amabili obalabo Mose no Eliya. Amen. Ningasole bafana bami bo2 just la kusanda esikoleni ba. Any two. You know ungathandazi ungazi ukuthi uyathakatha kodwa wena uyithakathayo. Ngathi usola bani. Amen. Hallelujah. Kodwa bani wayemuntu uMoses no Elijah. Amen. Hallelujah. uMoses uElijah. Amen. Ngihamba ngapha kucarpet nibe ngale. Esinye inkathi leya. uJesu uzoze entabeni kwenye inkathi. Uyathandaza nokusondela. Ngesikhathi ethandaza bebesondela. Just whenever uthandaza into esale kuyipast, esale emuva, esemva kwakho, uyelana emuva. As you pray, ubona isondelo uthi amen. What angimemezela endlini. Let me declare this. Khona amen uzoshaya inami ungafani namayo amen ongabenza. Uyothi uqeda lo amen ukuvula amehlo. Phambi kwakho sokhona izinto ezigcine eziyini. No, ungeke uphinde ngisho lela. Noma hleze uthandaza ubasho amen. Khona amen omunye. Owothi uqeda ngalelo langa ngesikhathi ukuthi ngegama likaJesu babungcwele uphakeme thathe ndawo yakho kuleli ekhaya kunezinto lokuyisondela baba fihla impilo yami baba yimi lona nathi usuku uyaqala baba ngenzani ngaphandle kwakho uyothi uyavuka ubona izinto ongazi zifike nini kanti as you pray bezisondela. But I love verse 33. That's verse 30, verse 13. Uthi mabebonakala babenzani ufuna le phansi babenzani noJesu bazacela ukuchallenge namhlanje kwakhuluma naye obani amadoda amabili Mose no Elijah obani laba abantu beOld Testament bepast. Amen. But kwi prayer ukwazi ukukhuluma the past. Hallelujah. Umuntu othandaza udangerous. Amen. Ngizaniphinda nisondele. Ongathandaza lokho ekhaliswa yipast bangenza ukuthi othandaza uyinkinga ukwazi ukulanda ipast. Ehlale nawo lana ekhulume nayo. Ngalo uphinde ucheck verse 8 uthi lithi wavela amadoda amabili. uMose no Eliya benzani? Bazalwane ngisho emthandazweni. Ukwazi ukuthola idatha exhuma kwipast. Ukwazi ukuthola i-email okwazi uku-email ipast. Into ngakuyithola ndawo ukwazi ukulanda ipast uyibeke la. Ukhulume nayo.
Uma ukhona okungekho kahle ukwazi ukulungisa in prayer. Ukhuluma kwiphasi declare kwiphasi ulungise emthandazweni. Iphasi uyilande. Most of abantu bahubhe future. Akekho umuntu okwazi ukuya kwiphasi. Umthandazo kuphela landi ingemuva. Ululethe ukhulume naye. Wathi ngimele namhlanje ngithi ngene emthandazweni. Ngoba uma ungena emthandazweni uzolanda nangemuva lakho. Ulanda ingemuva ulibelelana ukhuluma izinto kulo. Sengisho ngisho into la sengathi sinangafa sishiye ingane kwiphast engakhulunyiwe nayo. Let me say this. Yes, sengathi sinangafa sishiye isizulwane sethu kanti kunephast kunezinto efanele singilungise sikhulume hayi nabantu nezolo. Hayi nabantu nezolo sikhuluma ngaphi nezolo asine inyanga sisemthandazweni sikhuluma ngaphi nezolo singena emthandazweni sithi kwizolo lami ubaba hamba wenza ukuthi ngiyabona le ngihupha mina kodwa zolo lami woza lapha ingakafi akesixoxe kuthi ake ngithamba uyokhuluma nezolo la emthandazweni. We speak with our past. Mama nabo babili wakhuluma nabo. Usuka bona waye engafuni sathatha usandazi. Usuyabona waye evimba uthandaze uvimba uwedwa evimba unabantu evimbe wena ungasuka manje la uyofika kamakhoti eringini uxoxa baba nomuntu baba kodwa uhlule 2 minutes noNkulunkulu wakho ophethe past ophethe future ophethe yonke into. Uyabona ukuthi uzawuhlula ukukhuluma uyakwazi ukukhuluma nize nime futhi nihlukane uthi manje kuphela indlela othi indaba ayiphelile. Inkinga yokukhuluma kuyona incwadi yakho khona into ovinjwa nayo ukukhuluma nayo. Awuvinjwa wena ekukhulumeni uvinjwa kumuntu okumele ukhulume naye. Why uvinjwa kuye? Loyo muntu ulanda past eyibeke eduze kwakho ukwazi ukuyi-addressa. In prayer we are able to address our past. Can we say amen? Amen. Oh, Jesus Christ. Hallelujah. Amen. God of said, nanti the said, in verse 10 as a young. Hallelujah. Amen. I will play the bells about 3. Then I knew this is about 2 years Moses Elijah and God bless you. I use the 3 amen. Peter lo, John lo, James lo, Jesu mile. Ngavela kwavela lapha. Sho le ndaba yagcina isinabantu aba-6. Amen. Kunyuke aba-3. Kunyuke 4. Mabefika phezulu baba-6. We see the multiplication of number. The more you come to us, I know you print on your nails. In the represent zakho le nto ongathandazi. I-liability. Le nto ongathandazi iyakhosta. Because nalo kuncane ubambile. But in prayer we see kunyuka these 4. But mabefika from 4 we see 6. Ku-endeke 2. Lo 2 uhluke ngento eyodwa ku-divine. Again, umuntu wenyama, abantu abadivine, akekho umuntu owafa la. Ingakho abanye bake befunde ezinye izindaba lezi beye emadlozini. Akengeke uye edlozini ngoMoses, ngoba alikho ithuna likaMoses. Alikho ithuna lika-Eliya. Hayi bafethu. Akuyona into zamadlozi lezi, abantu ababahamba noNkulunkulu wabathatha. Ingakho uthi wenza ukuhlangana ukuthi mayithandaza angaveli umuntu owangcwatshwa. These are divine. Sumagama kunyuke 4 onormal. Kwehla 2 o divine. Amen. Shuthi ngamagama noma ngangena into eyodwa edlala ngomthandazo. Ithi iyodwa ngenamba
kodwa inkulu ngequality. Divine. Sure. Let me say this thing. That's why ayikho into ongakwazi ukuyiluza njengento ezale ngomthandazo. Ngiyidla inkulu ngayo. But nathi nefuna ukuza kuyona. As I'm praying, bathi masebeme kanje sengiyathandaza ovele kwehlifu. Wonke umuntu afikela ngomzuzu ongibuzwa. Thoba vele ngozifu. Kwamnyama. Malimboza limboza abangathandazanga. Okay. Lamboza ukuthandazile. Amen. Sho magama kunosuku lombozo olungakhethi. Amen. Ukuthi uthembekile emthandazweni noma usebelana. Amen. But isizinyo kumbozo. Hayi bafethu. So uma bembozeka. Kuthi kahle ngithandaza lapho ungadluli kalula. Sengathi ungangafika lo suku lomnyama la kwakho. Kanti ungeke umthandazo ongekho. And two, sibona sengathi umthandazo awuvimbi lelafu. Amen. Lingafiki. Kodwa umthandazo konke yenzayo. So wathi mase umbozekile. Kumbozekile. Banyamalana bonke lapho. Even abadivine. Bahamba. Laba basala. Then kuthi bafana bami baguqe. Thoba babesaba besuswa lento. Uthi uPeter. uPeter manje uPeter. uPeter, ngicela ngibuke uPeter.Thi uPeter wathi mayembuka wathi suswe into eyodwa sibona uJesu yena yedwa umile. Anenzwanga. Efina abanye bahambile. Sasala sathuka. Othandazile umile. Kanti wenzani umthandazo? Umthandazo wenza ukuthi namabanye bangashabalala uma kufika isikhathi sefu. Abanye beguqa beshone phansi besala othandazayo. Ukwazi ukuma. Wama. So wathokala emile. Lize lithi abamfuna khona lithi wambona emeyedwa. Amen. Umthandazo okwenza emndeni wakini uyedwa. Amen. Kuma colleagues akho ma peers akho mewedwa. Bethi ume kanjani? Uthi hayi angazi kuthi nginalento yokuthandaza. Akuyekwa ukuthandaza. Thiwa wabonakala amen. Yeah. Inkosi Musa manje ngibusise. Bo Peter, bo John. God bless you. Sengihamba. Ngiyolala futhi. Sengihamba ngiyolala futhi. Oh amen. Glory to Jesus. Shall for the last time with my girl ngiyathandaza makhelwane. Kathandazo. Wenza umthandazo ushintshe ubuso. Wenza umthandazo ushintshe ingubo. Wenza umthandazo ulandise izinto ezingemuva. Wenza umthandazo kwenza ukhulume nengemuva. Wenza umthandazo kwenza ume. Sekukhona into enibonze nabanye. Sure. Hallelujah. Amen. Sikhona bazalwane. Wenza umthandazo ushintsha isimo sobuso. Wenzani? Ushintshe ingubo zibemhlophe. Number 3, ulanda ingemuva. Ukwazi ukubona more than that ukwazi ukuaddress ukukhulume. Amen. But more than that ukwazi ukuma. Ekhathini zevumo. Amen. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. Amen. Oh amen. Uyingozi umuntu othandazayo. Uyingozi umuntu othandazayo. Uyingozi umuntu othandazayo. Oh amen. Sikhona abazalwane. Uyingozi because ukwazi ukuma nala khona kungekho omunye umuntu ongakwazi ukuthi eme khona. That's why church as I'm closing I said uma ngifunda yonke lento kwahlala into izwi lami ukuthi ongathandazi engefani nomthandazo. Oh amen. Onjani? Ongathandazi engefani nothandazayo. But let me close it. uJesu watholakala eme yedwa. Amen. Yedwa. Amen. Yedwa. Angavali. Angakhohlwa lokho. Because khona ngifuna uvala lokho. Ukuthi uPeter uvela lapha. Uthi kuhle. Uthi sila. Uthi asakha amadokodo. Uthi awuqi.
Ufuna uba active. Kanti you can't be active more than your prayer life. Uvuka usethi haya sakha madoda hayi futhi lodwa. Hayibo webaza ngizokusho lo ogada. Okay. Ibindele ehlelile kosokusho lana. Sengisho ngasho ngendlela yamsomvuselele sengisho ngendlela emvuselele. Uyangisabisa uba nama plans adlula izothandaza. Amen. Yes. Iplan la ithi sakatri siyakha iplan ingaka kodwa isikhathi sokusandaza. Ayinto ingozi ngawo nama plan amangaka. Bafuthi ulala. Kodwa ama plans. Hayi lonyaka nje mangaqeda indlu kamama. Mangaqeda indlu kamama nami ngifuna isaythi yami. Mangaqeda isaythi yami nami ngifuna ukuthola kodwa ibhizinisi ngifuna ezithembile. Ngifuna ukuthi yonke lento ayiyona inkinga. Ayiyona inkinga le impossible ingenzeka. Le ayiplanini ingenzeka. Hayi ngifuna ukufuna lapha ngifuna ukuthi ngifune lapha. Awazi asibambene nagazi nanyama. Sibambene nemibuso emkhathini ezoplana imibuso iyezwa nemimoya. Bese kudingeka imithandazo yakhe yobhodloza umkhathi. Yingakho khona ngokuplanayo kufezelayo. Kuya ngokuthi umthandazo wakho ubani emkhathini. Ubani emkhathini. Lithi iBhayibheli wathi uPeter mayivuka wathi asakha amadokodo elinye elakho Nkosi. Umuntu ongathandayo elinye elakho Nkosi, elinye elika Moses, elinye elika Eliya. Ivina equation yakhe yaphe. Yena akasayibali uthi iphela. Uthi manje kulungile ke sesihlala lana ke wena uhlala aphinde wena. Umuntu ongathandayo sengathi icela ngengqondo into shingahlangana. Uthi bathi izinto uyibona lento le ingene uphonje lethi izokulimaza wena nje. Uma iqeda ukwakhiwa nesizi nawo nje. Awu amen. Elinye elakho Nkosi, elinye la Eliya, elinye elika Moses. Asakhe ngicela ungifchekeleke. Engifuna ucheck eBhayibhelini. Kubalekile uma ufunda ivesi elinento anyanyana ubuke elandelayo. Kakhulu uma kukhulunywa ngoJesu Jesu uthini. Ona elandelayo uJesu wathula. Akaze responde. Waye ngaresponde uJesu. Ngizoresponda ngithini kumuntu engithe ngithandaza. Uvuka sezotshela uthandaza. Asakhe saka leli elinye elakho Nkosi kodwa akaze thandaza. Yini bazana engifuna ukuyifaka lapho engiyibonile. Into engiyibonile ithi sengathi akwakhiwa kungathandazwa. Hallelujah. Whatever that you want to build, shwana uvuka nanesikhathi somthandazo. Uzokwazi ukuvuka nanesikhathi sokwakha. Nami ngikhumbula uNowakho umkhulu. Akavela ngathatha isandla namaplanga. So njalo ntamba wayehlangana noNkulunkulu. Ngikhande njani indlu. Emini ethatha isandla. Ntambama uyipray ukhuluma noNkulunkulu. Awukwazi ukuba neimbalance phakathi kokuthandaza nokwakha. Oh amen. Amen. Asakhe kodwa hayi sanasi. Oh amen. Amen. What is painful? In the painful ithi shuthi ukuthi awuthandaza akusho ukuthi izinto akwazi ukuyibona. Amen. Ngoba kusho baba wavuka bothi ayinhle na uzuyasho kodwa futhi uthi kuhle. Shuthi ungathandaza kwavala amehlo. You are able to see izinto ezinhle. Kodwa inkinga uyi-assess. Okubanzima. But ukuyibona uyakwazi ukuthi yaze inhle. Sengathi singayihlanganisa kanti into ekhulumayo eyokuthi wenze njani ngesikhathi somthandazo. Sibingelela bonke abangenayo bafike kamnandi sesithandaza. Sime ngenyawo zethu lesasiphela. Bafike kamnandi banenyawo luhle. Yezo
Ungathani? Ungathandazi. Kwathi angithi asibophe idemoni namhlanje.